la ungowakwaManqele isibongo amkela ikulalela iningizimu Afrika ukulalela umhlaba shaya umsebenzi wakho uphakamisa indawo yangakini. Sanibonani igama ngingu-Amkela wakaManqele. Usonkondlokazi uDuyazi omhlophe njengehlabathi zolwandle. Udiza kaMatoto umpangazithaze phangayo. Namuhla ngizonehayela inkondlo yami engisiqambele yona. Isihloko senkondlo yami sithi kusasa lami. Kusasa lami njabulo yami. Ingabe nguwe lo umpumelelo yami oyongibukisa kahle nabantu. Ngibe muhle naphambi kwabantu kanti futhi nguwe ongenza umuntu. Sengilindile sengijahile ukuyojabulisa abazali bami kakhulukazi ugogo wami ngoba abakhulu abasazokubona. Sengilindile sengijahile ukuyojabulisa umndeni wami. Ngakho ke Nkosi sengikhuluma nawe ke manje. Ngiyeza ngakhanya kwamanje. Yebo bayangihlula ngiyavuma kepha nami ngiyobahlula bazovuma mdali. Bengicela ungigcinela abazali bami kakhulukazi ugogo wami ngoba kuningi abasazokubona kepha ngithi abangilinde ngisabona ukuba ngiqale ngaphi ngiphethe ngaphi. Ngiyengizwe kuthiwa anginankinga ukuthi uqale kanjani kepha isigcino mntanami ukuthi uphethe kanjani. Le nkondlo ibhalwe ngu-ALM uManqele. Angedwa ephe emaqinisweni bengiyisiza mina benginothisha esikoleni obethi ukungithinta-thintisa kancane engisiza. Lo thisha usebenze hapho beku Missy Thelezi. Okay sisi uyena wenza ukuthi ukhiphe umsebenzi omuhle kangaka. Yebo nguyena. Yes namhlanje ubona Lady D usokhozini ubatshelile abantu bakulalele obani abakulalele nje kamanje. Wonke umuntu. Yes sisi. Lalela usembonga ngempela ashofu bengisiza. Yeah. Yeyi wamadoda yazi ukuthi usedla. Usedlala ngamagama. Udlala ngamagama. Ngenkolo. Sisi isikole sakho sibonakala sigqugquzela lento yokufunda nokubhala enifunda kusona ethi uHappo Primary. Ithi into yakhona nale read aloud yenzeka khona. Okay. Kuba khona ama-read aloud day. Lokho engingakusho kugqugquzela abazali ukuthi no ispace sakhona la uma ufuna ukuthi ingane yakho ifane nathi. Yeah. Mncane mlalelo cause FM Lady D ngambona kodwa muhle kanjani. Yeah.